Ngumgqilaza. Aha. Ilokhu iqalile nje lento manje, iyaqala lento ngoba ifikela igoli nje, iqalile lento, ilokhu isuke ngo-2 ekuseni lena, yehlele eTel Aviv, yenze nje, ilokhu igqilaze njalo. Cha, angithi manje nabanye uma beyintombini zabo, usevele afonele intombi yakhe umuntu esethi, "Hey, ufuna siyogqilazana." Uthi, "Hey, nami mkhuba, kodwa uNkulunkulu wami, ngiyithini-ke le nto?" Cha, akungiphathi kabi ngoba kusho ukuthi abantu into engiyenzayo bayayithanda, inhle, ngoba abanye sebekhiphe ngisho ingoma ngayo le nto. Ngisho phesheya nje bayishintshile le nto, bathi wara wara, shawa shawa, ugqilazo. Muthi ngibabuze ukuthi bathi ngesiJewish, bathi wara wara, shawa shawa, basho ngesiJewish ukugqilaza. Sengigqilaza nangesiJewish-ke manje. Manje bathi wara wara, shawa shawa. Manje sesishintshile lento, siyishaya ngenye indlela.